Uma ngingathi ubani inkunzi la eSouth Africa, kuthi ubani ingqongqo, kuthi ubani ophekwe yibhodwe lo makhanya la eKZN, ingqwele ephekwe ebuya la ezandleni zethu singomakhanya, ingqwele edlula ubaba uMsholozi. Nansi ingqwele abu umkunzi lapho ngakhona bafana, kusho thina singomakhanya sithi nabo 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 umkunzi lapho ungakhona. Mani ifuna ubunsizwa, mani ifuna ubunkunzi la eSouth Africa, ngithi nabo awusuka madoda. Ah, Nhlanhla umfoka Mkhwanazi, hayi uyinsizwa, uyinsizwa mfowethu. Uyabona wena saqhathwa nawe ke wena, wena Mkhwanazi, esaqhathwa nawe fusek man, shit, waqhathwa wena. Ah shit man, angithi utshelwa mina ingqondo engqondo ngqondo enqobe ngokuqhasha qalo gqokeni baqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela hlahla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqena ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela bomaqinisa baqhathanisa ingqondo zobuqili umbhonga nkunzi lemavafu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka kuhlanganisa amahlathi enhlanya wahlehlisa ngwahlakase ngwahlekese ngwahlabe ngohlabu lenhlali bathatha. Yawuyishaya inhlali bathatha lenqwele, iyayishaya inhlali bathatha bafana, ungathi yaphekwa yibhodwe lomakhanya. Hayi le iyayishaya insimbi le, akusanganwa la, la akusanganwa sidalo la. La umfana uqondwa ngqo atshelwe amasembe ebusweni bakhe, kube kuye ukuthi uyawadla wagwinye noma uyawaphipha. Mina ngiyakutshela singomakhanya Mkhwanazi, sikutshela amasemba kube kuwe ukuthi uyawaphipha noma uyawadla wasuthe. Kade indaba eyihlama eyibhizi lana ziphethe izwe lethu ngecorruption. Wena Minister of Corruption Senzo Mchunu, kade uyasidakelwa indaba yakho wena. Wamthinta nje uMkhwanazi, uzobuthinte thina singomakhanya si South Africa yonke, uzobuthinte thina sizotapa la, sizolutha la, la sotapa la. Namthinta nje, namthinta ninobhululu wakho uCyril Ramaphosa, nabhedela kuMkhwanazi nizonya. Ya we Jacob Zuma, Msholozi gedle ehlekisa, indoda enamakhanda amabili phansi enkandla. We baba kwada kudunuse. Thina besifuna into enjena ke kuwe baba uMsholozi, besifuna into enje. Thina besingafuni ulodu uziheha ngokuthi ulodu uthi uzokhuluma kuze kube namhlanje awukaze ukhulume, uyozufe ungakaze ukhulume. Thina sifuna into enje. Hayi umuntu ositshela ukuthi uzokhuluma, sifuna umuntu okhulumayo thina. Asitshela ukuthi abulawa ubani amaqhawe, wabulawa ubani ubaba uLokhuza, ulo uChrisani, wabulawa ubani uChrisani. Uyabona, thina sifuna umuntu ozobiza media briefing akhipha amagama njengalensizwa le, njengalensizwa le, akhiphe amagama namatulo nendlela ekwenziwa ngayo nama meetings nama WhatsApp, uma ngabe kwakunama WhatsApp ngaleso sikhathi, uma ngabe kwakubhalelwana incwadi, uma ngabe kwakwenziwani. Sifuna umuntu thina ozositshela amagama ukuthi obani ababeyizipayi, kwakuthunywa bani, bethunywa ubani, ebathumaphi ukuthi bayokwenzani. Sifuna thina insizwa enjengoNhlanhla Mkhwanazi, hayi igwala Msholozi. Ulodu uthi uzokhuluma, uzokhuluma, uyozufe. Ulodu wasitshela ukuthi uzokhuluma, ungakhulumi. Ubani wabulala uChrisani? Kwahlelwa kanjani ukubulawa kamngani wakho omkhulu ubaba uChrisani? Kwahlelwa kanjani? Ngoba unalo lolo lwazi, hayi ukuthi awunalo. Lolo lwazi unalo. Uncamela ukuthi wena Msholozi kungcoliswa igama lakho kokuthi kuthiwe uwena owadayisa ubaba uChrisani, ubunayo information ekugezayo. Uncamela ukungcola kunokugeza igama lakho ngoba usaba nje. Usabani? Usabani Msholozi? Msholozi usabani ukukhipha amagama emsunu eyabulala ubaba uChris Hani? Usabani Msholozi? Usabani? Ngoba siyazi ukuthi kwakuwumngani wakho uChris Hani, akabulawanga wuwe, kwakuyi best friend yakho. Wena noChris Hani nani into eyodwa, nina nanihlelelwa ukubulawa. Kwagcina kubulawe uChris Hani, wena wasinda ngenxa yokuba yokubaleka, wabaleka waphepha wasinda. Wasinda ukusixoxele la ukuthi wasinda kanjani, ubaleka koSwazini, ubaleka ubalekela koMozambique. Siyakwazi lokhu, usixoxele ukuthi wasinda kanjani, wabaleka kanjani. Umbuzo uthi ngoba phela lelo tulo lelo lalingaboshelwe wena wedwa, laliboshelwe wena nomngani wakho ubaba uChris Hani. Laliboshwe ubani itulo? Laliboshwe ubani itulo? Wabulawa kanjani? Wabulawa ubani uChris Hani? Wabulawa ubani uChris Hani? Ngoba lo mfana webhunu simbonile ekhuluma amasimba lana engasitsheli ukuthi ubani, kodwa wayemthumile. Ngoba uthuvi le nto ekhulunywa lo mfana webhunu, ngoba akasitshelanga ukuthi wayethunywa ubani. Manje wena Msholozi uliphethe lelo qiniso kodwa ubaleka nalo. Hlulo Mkhwanazi, nangu Mkhwanazi akazange asitshele ukuthi uzokhuluma, uvele wakhuluma. Njengamanje siyazi ukuthi uLokhuze uSenzo Mchunu amasimbi, Minister of Corruption. Siyazi ukuthi uLokhuze uNational Commissioner, uCommissioner wamasimba, siyakwazi lokho. uNational Police Commissioner, yini le ikhundla zenu? Provincial Commissioner, National Commissioner. uNational Commissioner siyazi ukuthi uCommissioner wamasimba ucorrupt, uhlangene no Senzo Mchunu. Siyakwazi lokho ngenxa yalo baba, ngenxa kaMkhwanazi. Njengamanje siyazi ukuthi bazama ukukhanda itulo lokum-assassinate, lokumbulala uMkhwanazi, kodwa sithi ngeke bamthinte ngoba sikhona siyi-country, we are fully behind uNhlanhla Mkhwanazi. Sithi ngeke bamenze lutho. Sengikhulumela i-MK ke manje, ngikhulumela i-MK nawe Msholozi, manje sengiyakukhulumela. Sonke siyi-MK kanye ne-EFF, sonke siyama kuthiwa yini, ama progressive forces. Sonke as progressive forces, we are fully behind Mkhwanazi as a country. Ngeke nimthinta, ngeke nimthinta. Siready, sivivile, silindile. Meke wathintwa nje uMkhwanazi, sizophuma ngeinkani. KZN siyayivala, igoli siyalivala, asaze Cape Town kuyoba njani. Sivala yonke into ngoba uMkhwanazi uligugu lethu. Uyena umuntu esimbonayo ukuthi noma ngathiwa naye unawo amaphutha akhe, hayi kodwa ngeke usigeze igilo ke kulokhu. Noma ngathi uMkhwanazi unawo amaphutha akhe, vele alikho isoka elingenasici. Noma ngathiwa naye unawo amaphutha akhe, hayi kodwa ngeke, akekho corrupt bafana, ayikhohlwane, hayi kwi corruption ngeke. We kuthiwani, ha, is unavailable. Ishona leyo nto zintsha. Uyabona uMkhwana, uyabona uMkhwanazi kwi-corruption, the subscriber you have dialed is not available. Akekho nje available uMkhwanazi kwi-corruption. The subscriber you have dialed, the subscriber you have dialed is not available kwi-corruption laphana kubaba uMkhwanazi is not available. Yeah. So sithi ke singomakhanya, ingqwele yethu le, ubaba uMkhwanazi ingqwele yethu le, sayipheka yavuthwa. Uyabona? So akekho umuntu ozoyithinta. Qhubeka baba uMkhwanazi ubakhiphe, sibafuna obala, ukhiphe nezikaMchunu. Ubani lo lenja le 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 fana neshape? Bheka icele. Yeah. Khiphe nezikabheka icele, uyibeke la, siyayifuna ezikabheka icele. Siyazi ukuthi uBheka icele wahamba wayolala lapha ikuphi, seSandton, kulomuzi lona walesi sigwili lesi esicorrupt esihlangene noSenzo Mchunu. Siyayifuna indaba zikaBheki Cele, siyazifuna. Ya, ngoba siyazi ukuthi